Angithathe lethuba ubingelele baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana omuhle njengekhehlela umzukulu amancingisa ngesoli futhi ngixolisa bakithi angeke ngibonge isupport esinayo ngiyabonga ngamavideo okwacropha kwenu. Believe you me, I've got one video on my Facebook. I saw it on Facebook. It has 110,000 viewership. One video 110,000. Siyabonga support yenu leyo to replicate umsebenzi omuhle ngaka Dr. I didn't expect that. This is Babu Dokotela. Namhlanje senza ama video sisebhilidini kuthiwa Nedbank House building. The reason why I said let me just dress up like this is how they normally dress up abantu. Ngizokuchazela futhi what is the meaning of that. Abantu abaningi batheme bebona ukuthi abawuthola umsebenzi wokudrive ama truck sebena code 14 abana iPDP banama criminal record bathatha umsebenzi ukuthi abahambe lento iyathengwa lento kehle. Uyahamba nje uyithenge lento le bakuthungele lento iyathengwa 15 rand lento liyathengwa le ivest elingifakile le ka 6 rand edayisa in one of the shops iyathengwa lento le musu uthenge lokho yabo uthenge lokho emgaqweni ubukeka njengenyanga ke esabekayo buka njengenyanga esabekayo yangisho ukuthi don't be mesmerized by umuntu indlela agqoke ngayo. Into ebalekile iprojectile angiqale phansi don't be mesmerized by umuntu indlela agqoke ngayo. Into ebalekile is a projectile. It's a projectile. This is Babu Dokotela bawesabisa bawujabulile. Angeke ngikhulume lana kine topic namhlanje nginiphathele yona ethi Khama Fefe trip. Khama Fefe trip it is in Limpopo. The closest city it is Liboachom. The next city when you pass is ZCC uqhubeka straight idolobha elandela sekuyi Polokwane. Yes, so with Polokwane. Babu Dokotela kuzoba ni trip ke ebheke lapho. This is Babu Dokotela bawesabujabulile. Greetings people. I greet you with the best greetings. Babu Dokotela lapho nikhona. I need to talk to you people ngento engicabanga ukuthi it will start to benefit you people. Because ezinye izinto uyizona ngoba no one has come up and challenge your position. I repeat. Lento ifuna abantu babe conscious nge-status quo abakusona. Njoba uhamba nge-reserve tank nje. I-reserve tank is supposedly ibe u-35 kilometer on a straight road. Ingathwele futhi long moto. Ingagijimi futhi. I-reserve tank ingakunika 35 kilometers up to 40 kilometers azifani imoto. But on a straight terrain ungagijima uhamba kahle. I-aircon uyicishile. You drive up to. But there are people with the reserve tank imoto noma yini ingasaxwayisanga. Engisho ukuthi nawe ke empilweni yakho uzibona uma uzohamba nge-reserve tank ukuthi I have to let other cars pass. Let other cars pass. Turn off the aircon. Let me feel the heat. Let it be hot in the car so I'll reach there slowly but alone. Let others pass. Ngoba into ethi you are 37 years old. You once worked when you were 25 years old and then you lost a job when you was 28 years old. Now, usuhlale ekhaya almost 10 years, struggling to find a job. As much as ukhula, your firstborn is 14 years old. Njoba uxova ama-blocks egcekeni sikwazi ukukulekelela kakhulu ngokusondeza into zokuthi kusondeza into zokuthi. Ngifuna wazi ke namhlanje ukuthi at your age you are 39 years old 1 year to 40. Once waba 1 year to 40 uya usomdala una 50 ngoba usalelwa u10 years kuphelalohlanza u50 una 50 nje. Ngoba noma ubani manje umuntu ogwetshwe u10 years uyophuma una 50. Kushuthi umdala umunjalo. Akekho umuntu ofuna ukuqasha wena. And akekho even umuntu kwi-business plan yakhe adinga umuntu oneminyaka o40 ozosebenza kuyena. Akekho even umuntu kwi-call center yakhe odinga umuntu oneminyaka o35 ozosebenza kuyena. Ezinye izinto ngifuna ukuthi let it pass because indawo kuyona ngathi usuqala ukuba comfort kakhulu hoping ukuthi there's a job coming but kunezinto kufuna ukuthi sikutshele zona so that you prepare your mindset ukuthi okay fine now yanyiwa
kuyanyiwa manje, because stop begging people, start to bribe people at the age of 47 years old ukuthi bakufaka kamasipala kaPraga Parks uyodrive ama-truck akhona. We are 47 years, we are 3 years to 50. We are 47 years, we're coming with pending arthritis. We are 47 years old, we are not too sure about the status of ushukela wakho. We risk ngayo yonke indlela. Engisho ukuthi lezi zinto lezi sizoloku thina sizikhuluma ukuthi wazi ukuthi there is no man njengamanje or a woman who is standing there at church now and in the boardroom discussing about employing you at the age of 49. Kunezinto esefuna ukuthi manje uthathe decision, but uthathe decision yakho wedwa. Thatha decision yakho wedwa ngoba you la emadlebeni akho there are so many voices that are ringing le madlebeni akho. There are so many voices that are ringing emadlebeni akho that are going to paralyze your visions. Lama visions akho, if you start to listen these voices kanjani na, especially your friends are telling you a lot of things. Your friends knows about everybody. And your friends knows about each and every city. Yabona laphana ke. Yabona ke laphana ke. Izigebengu. Yabona ke laphana ke tshontswe imoto. Yabona ke lapha ukuthi your friends knows everything. And then those sounds, they literally paralyzing your plans, your dreams. And after zonke izinto wena ozicabangayo ukuthi uzozenza under this condition of having so many people surrounding you. All I am telling you now is to walk slowly. All I'm telling you now is to walk slowly and step away from your friends. Your friends are better as your enemies. It's just as they are allowed to come and talk to you. But your friends share same ideas and opinions with people that were so-called your enemies. All I'm asking is this. Try by all means to step away or walk away from those people who meet you each and every weekend in Obugi border. Try to step away so that certain things will start to happen. But when those things happen, no one will stop it. Because abantu akade bekulibazisa empilweni are so-called friends. Sinezinto eziningi ezenzile manjena in the presence of our friends, and our friends said little about it. And then they promoted us. We made mistakes. Today, sinezinto esingazidingi. Kunabantu namhlanje abanama tattoos who were not supposed to have tattoos. Because of their friends, they were pushed to end up having tattoos. Kunabantu namhlanje abanama criminal records because of their friends. If they did not have those friends, ngabe namhlanje abanalo ama criminal records. Engisho ukuthi sinabantu namhlanje aba messed up with poverty. Abayeka isikole, abahluphe emavarsity baxoshwe. Because of their friends. We cannot tolerate people, seeing people surrounded by abantu abangabadinga empilweni yabo. Listen to me carefully. All people who were so close to me, portrayed to be my friends, those people, they were betrayers. They were betrayers. They were gathering information about how to demise me, how to see me falling, how to celebrate my downfall. If I stayed too long with those people, today ngabe namhlanje angiyenzi le video. Because ukuhlala kakhulu nabantu abangakuthandi, abakukhonzile, it's pathetic on its own. The environment is unhealthy. I repeat, the environment is unhealthy. This is Babu Dotel, Babu says Bojalo, mfana umuhle njengekhethe umzukulu kaManxesi. Lezi zinto ngizipenetrate ngamabomu ngoba sibe too comfortable nabantu aba wrong. Sibe too comfortable nama addresses are wrong. The people who literally don't like us. Sibe comfortable. Bakithi angeke ngene lana. Insizwa. Ngizakhele ibhodlela. Ngabafundisa futhi abantu ngebhodlela leinsizwa longasheli. Manje ngifuna ukukhuluma legal secrets, start to educate you about le bhodlela leli. Leli bhodlela leli in a sense that why li 1,000, because we don't want people ukuthi balithole senze ngamabomu ukuthi certain people abaphuphe ngalo kodwa bangawazi ukuthola. Why babdotel? Lela bhodlela ligangile. This is what you do mona la bhodlela. Uyahamba uyothenga umshanelo ebroom. Umshanelo lo wesintu hayi lona one lo shanelo mina lo kushanelwa ngawo nje endlini yasemakhaya.
thenga lo mshanelo loyo yangizwe ngithini uma unale bhodlela leli thenga lo mshanelo lona mase uconsisela lamafutha aleli bhodlela lamafutha kule bhodlela waconsela kancane emshadelo ungamoshi kancane into noma idrop eyodwa noma amabili mase uthatha lama amafutha uwagcobele endukwini yakho mase lo mshanelo ubize ngegama uqambe igama ubize ngalomuntu lo wena omfunayo yena ongakufuna ukubalekelayo and then pretend as if we are having sex naye lento izongena kuyena boom uzovuka ebusuku emanzi emasmerize ukuthi ubelele nawe bengalele nawe ubelele nawe bekunje and lento ilana naye exact because lento ifakwe uMantindane lento ifakwe uMantindane uyayithanda sex lento izohamba iyolana na uma efika emsebenzini uzobe uqala ukuhamba eqalaza ukuthi ukuphi try ukuthi wena ufike late straight kuze uthi uma ufike afike esekulindele indlela esimanga ngoba she could not sleep having sex with you in the dream kusuke ukuthi iyakhileke lento leyo lento uyakwazi ukuyenza uthatha umshanelo lento ke icorrupt this is corrupt uyahamba uye kulabantu abazinyanga uthi abakunike umuthi ekuthiwa imfe yenkawu uma ukuthi ufuna ukukhipha lento le tshethwazi kakhulu uyahamba uthi abakunike into ekuthiwa imfe yenkawu ilunga nje lingaka lemfe yenkawu musu ulisika phakathi yabo musu uyahamba uyokwenza isex nando umuntu ozokwenza na isex ufake icondomu umusu collector wakho ama sperms uthatha wakho ama sperms yabo lento imfe yenkawu njengoba uyivule ngathi uthi nje hot dog umusu uphuthuzela ama sperms akho la yabo musu wavala umusu uthatha umshanelo lo wasendlini umshanelo uyivule futhi umshanelo umase lemfe yenkawu uyifaka la phakathi and thereafter ebusuku uzothatha lamafutha lawa akho amadoda ngeke ngithini uthatha lamafutha lawa amadoda uwaconsiseleke futhi la phezulu kwalama sperms lawa nalo mshanelo mase ulala nawo futhi njengoba kade wenze ekuqaleni uzoyenza lento for 3 times ulala uvuke ebusuku nje wenza ama round of 3 kodwa uwasimulate yabo not ukuthi uzobe umasturbate uzobe wasimulate as if wenza sex wenze umtshela ukuthi manje sizala umfana manje kuukuthi manje sizala intombazane ezonke ngano izala ezami uthathe umshanelo wakho ubeke lapha eceleni ungawulahli bese uthatha lo muthi ekuthiwa imfe yenkawu lona onama sperms zakho uthatha ubeke phezulu kwendlu ungawulahli uyeke wome uzoba impuphu wome lena sperm lo muntu lo iyothi umuqamba uhlangana wome completely she will fall pregnant uzokhulelwa what did I say to you uzokhulelwa uma ekhulelwa uzoloke kuphuphelele nawe eloke kubalekela ayitshela isilwane uyamkhafula wenzani kodwa kusala uzokhulelwa le ndoda lena abalekile ohlala nayo wakushiya ngoba lo ndoda isebenza kahle into ezokwenzeka izomshiya ngoba uyifebele ithe ingekho isemsebenzini ikwisegoli ikupupho sala wajola athi angaze ngilale namuntu uthi kodwa kusala umitha ngithi lisisuka after 5 months 6 months siyachitheka kwasuke sifuna ukumkhipha uJigovani thereafter uma sifuna ukuthi emsebenzini sifuna ukuthi lo muntu wesifazane uyambona ukuthi unemali and ufuna ukumcontrol aqome aphinde kwenziwe seba nomuthi ke esimdlisa wona elele esubiza abafana bomoya ishingshane zomoya sithumela abafana bomoya ke nalala bhodlela kufana ibhodlela le1000 abafana bomoya ngoba ganga kakhulu kwazi ukudlisa umuntu intando elele nenye indoda umdlisi lona ke abafana bomoya bakhishwa ngo3000 uma ukufuna ngokubili kusuke ku4000 but kusuke ipackage isuke right ke le ipackage isuke right bengifuna nje ngiyikhiphe lezi zinto ngizazise lezi la bakithi ngifuna ukukhuluma nani njengabantu asebekhulile njengabantu esengingabathemba ngemfihlo ngakhe umsebenzi wokhamba
lo leli ukhamba lolu ludinga wena ukuthi ufike la kubaba udokotela uphethe iwayini, red wine, uphethe ugologo bovu, red brandy. Red brandy I prefer iViceroy. Noma ugologo kodwa lona kuba lonentambo ngaphandle. But I prefer iViceroy. Musuza kubaba udokotela nalomsebenzi. Lo msebenzi ke sizowenza ke lana ke. Lo msebenzi ke ayikho into kulamadoda lapho khambeni oyikhuluma kubona bangayenzi. Into oyishoyo kulamadoda enza wona. But ke into engikutshela yona ilena ke. Lamadoda afuna uwanikeza inyama ebovu. Akube inyama ebovu uwathelele iwayini. Uwathelele utshwala obabo futhi obovu ngoba some of them they like wine, some of them they like brandy. Musu siyabathelela ke lapha na ke. Lamadoda ke uma wena uthi adlile anything oyikhuluma nawe ayayenza. And into engikunika yona for the first time ukuthi ngizokunika umuthi engifuna ucobela emashiyeni kanje yabo kanje. Ugcoba once a week. Musu uyokhuluma ke kulamadoda ebusuku. Uthi madoda amadala bhadla sibamse seyinyoni. Ngifuna nivele madoda. Mina ngusibani. Nganilanda indawo nokuthi ngifuna nivele. Uphinde batshela ukuthi indoda ubhadla sibamse seyinyoni. Indoda ushaka. Njengoba uqholile. Ngicela uvele. Siyakunika nje amagama abaphelele ukuthi obani. Lamadoda lawa after 2 to 3 days azovela wena waveli same night ngoba usuku wacabanga. After 2 to 3 days 4 days akude alipheli isonto engavela. Lento uyigcoba nje once of lokhu umulala ucoba nje mashali yesheni musu yalala. Ngeke ngaveli. Azovela lamadoda. Wabone. Nikhulume. Lolu khamba ke lolu ngeke ngikhulume into eziningi. Ngoba ezinye izinto seniyazazi anizoningana nje ningabantu ababuka la channel. Umuntu obuka le channel umuntu osuke emechoti esekezazi into azilandelayo futhi. Mase siyakunika ke lolu khamba ke lolu. Lo khamba ke lolu asilikhipheli le mali ehlala la kuma wallet. Imali usuku uplanile ukuthi bakudokotela ngikwazi ukureserve imali engaka. Ngakwazi ukuzolanda ukhamba. Mase kusuyafika. Kodwa fika ugoloko ngoba ngifuni lento lokudabukisa. Ngicela ufike usuliphethe iwayini elibovu, ufike usuphethe ugoloko bovu, ufike ubeke la phezulu kwedesk. Mase ke sikhandeke umsebenzi wakho ke. Angeke uphethe unyaka uyilento iyona. Awungeke uphethe unyaka uyilento iyona. Thereafter ke nginabantu ke engibakhandela isigubhu. Lesigubhu lesi sihle esebhunu. Uma khale gijima njengempangela inyoni emhlophe ehlala emafeni ezinye inyoni ihlala ehlatheni inyoni nephike lode sithi khokho ndoda endala. Le ndoda lana ke indoda eqiniso la ndoda ihlala emafini yehla ngoba izokwenza umsebenzi kuphela imisibuyile emafini. Lesasigubhu ke sona ke sihlukileke. I've been educating abantu kalesa sigubhu ngoba uphondo lakhona selikhipha ngo15,000 isigubhu ke siku 30,000. Umuntu nje ufuna sekukhandele isigubhu semakhala gijima njengempangela. Yikanike futhi ukudlala abantu bethi abantu banalo ibhono. Ibhono litholakala kalula. Le nto kwakhe ibhono ayitholakala kalula. Itholakala kalula. Kunendoda ekwazi ukungihlelela mase ngilifuna. Engeke ngikwazi ukulisha igama layo. Indoda eyimfihlo, indoda engaphansi kwedwala le ndoda. Indoda ihlala ngale kwentaba ephuma ngalelo langa. Yabo ngisho ukuthi ke kunezinto enganitshela zona ezingeke ngikwazi ukunitshela. Lana ke ibhuni kumakhala egijima njengempangela inyoni emhlophe ehlala emafini. Ezinye inyoni ihlala ehlatheni ayihlali phansi ngoba isaba amazulu. Uma ithe yehla ifika ihlale phezulu kwedlesona. Yinhle imhlophe inephika elilodwa. Inephika elilodwa. Ngizokunika ke le ndoda ke lena ke lesigubhu lesakhona ngo30,000 rand. Mase kuthi babudokotela lapho ukhamba wangalukhuluma hayi ukhamba liserious kakhulu phela. Lu serious nje kakhulu ukhamba ngeke sikwazi ukukhuluma ngalo serious. Into esikhuluma nje eceleni le. Ngizoba ne trip ebheke endaweni yaseLibuwa Khomo. Endaweni yaseGamafefe. Kunesinqumo engisithathile ngomsebenzi wami okwakhela abantu izithwalo. Ngase ngaconsult ngoba nginesithwalo engifuna ukusibekela umuntu uma lesithwalo ehamba sisale nezingane zakhe. I repeat, ngiyahamba ngiya eGamafefe
kunesalukwazi silapha eGamafefe. Umuzi walo sebusuku ngathi mole. Kunesalukwazi silapha eGamafefe engiyakusona ke. Ngifuna ukuthatha ngiphothula umsebenzi walesithwale ngifuna ukusinika abantu. Kunesithwale esihle othi uzosithatha ufike ugqoke uphethe ingubo zakho zokushintsha zokuhlala ekhaya. Listen to me carefully, iyonto isithwalo. Ungabe usubuza ubadodela lento ayisona nje isithwalo, lento engikhuluma ngayo isithwalo. Ingakho ke ngithatha isinqumo sokuthi ngomhla ka29 I was supposed to be going to Johannesburg. I am no longer going to Johannesburg. I was supposed to be going to Johannesburg as well as Germiston. I'm no longer going to Germiston because from Durban to Gamafefe, it's 9 hours 30 minutes. 9 hours 30 minutes. Bakhuluma lapho ngokuthi imoto ehamba non-stop, ihamba ku-freeway. Because i-routine sobe sihamba ngaso sidabula phakathi eMpumalanga, we are more likely to travel another 2 hours ngaphezulu. That is very far. Kalondlela ke, baba udokotela bawusizwa uJohn mfana mhleje kahle emzulu amancengisi. Mfana angiso futhi angixolise. My trip to Gamafefe is coming. Thank you.